News Avenue igama uSizwe Plus we are back with the bang namhlanje sikuphathele uSpeaker uSomlomo weTheku uSomlomo ke uzoyichazela kancane kodwa ukuthi wengamela amakhansela uyena opresida over imihlangano eminingi yalaphana eThekwini bofuna ukwazi everything nje that has to do with umkhandlu ikhansela uSpeaker ukhona sithe asimlande ngoba kunezinto eziningi esifisa ukuthi sikhulume ngazo naye ezithinta wona umkhandlu nerole yakhe nje as uSpeaker asibikelele Somlomo igama lami by the uSizwe Plus. Yaba mfowethu baplose ngethuba osinike lona ukuthi sibe kule nkundla sibingele kuwena siphinde futhi sibingeleleke nakubabukeli bonke siyabonga. Siyabonga kakhulu angeke sichithe isikhathi esiningi ngoba siyazi ukuthi bo uSpeaker uhlela ubaqhaphisho simthole kanzima nathi akubanga lula but sicine sisimtholile okubalekile ukuthi simtholile sesokhuluma ngezinto eziningi akusekho nokuthi sibuze ukuthi uSpeaker uzalelwe ubhokhulelwa kuphi ngoba asikho leso sikhathi isikhathi asikho sifuna nje ukukhuluma ngezinto ezithinta iTheku ezinkulu njengamanje abantu abayibhekile ezenzakalayo engifuna siqale ngayo nje Speaker indaba yeyichuse or bathi ama stage lawa abekiwe just to bring people ku speed kune Ska OR Oliver Reginald Tambo o president oke waba president weANC o service khathi eside I think more than 30 years president weANC kwabe sewani Ska first black president la eSouth Africa esilaphana eMoses Mabhida ithini rational behind ukuba nalezi zinto Speaker asiqale ukuthi kubabukeli nomphakathi wonke plus sichaza ukuthi umkhandlu ngonyaka ka2018 ngoApril kwi-council meeting ngomhla ka18 lo report kuma archives uyakwazi ukuyithola nje ikutshela ukuthi kwaba ne-council decision or resolution oyisinqumo somkhandlu sokuthi kuthengwe lezi ziteshu zakhiwe zibekwe la ibekwe khona ngalosikhathi nemali ibudget ya-allocate eminyangweni lokuthiwa Parks Recreation and Culture PRC bizwa kanjalo ngaphansi kwa Dr Ndlovu yes kwakubaba uThemkosi Ngcobo ngalosikhathi banikezwa ibudget njenge department ukuthi bathenge lezi ziteshu kodwa ke irrational behind zona okokuqala ukuthi njenge dolobha laseThekwini the only metro in the province sifisa noma sisafisa ukulekelela ukuthuthuka kwezokuvakasha to boost our tourism now but besides tourism umhlonishwa udokotela uNelson Mandela uma ephuma ejele umhlangano oqala omkhulu lokuthiwa ngesilungu irally ayihambela yaba Kings Park Stadium abaqaningi ke basitshela ukuthi kwakunabantu aba more than 200,000 nami ngangikhona kulabo bantu ngisuka le kwelakithi ezingolweni ngize kulo rally. Now uma uformer president Nelson Mandela ephuma ejele eqale ukunyathela eThekwini ezemhlangano omkhulu ezo-addressa isizwe but beside kumhlangano umyalezo awudlulisa ilapho afika udlame phakathi kweANC neIFP KwaZulu Natal luphezulu wafike wathi abantu abathathe zonke ikhali imibese obhushu zimbazo yonke into nezibhamu wathi kuphose nolwandle yebo nibuyisane nibumbane wathi akuphele ukulwa nawo lo myalezo wawudlulisela eThekwini eKings Park asikwazi lokho ukuthatha kancane singakwenzi kuqoshwe emlandweni for isizukulwane esiseza now beside the tourism kune recognition ne appreciation nokubonga umsebenzi awenza eThekwini ngalezinto ezimbalwa engibalayo now kuthina udaba lwemali yes libalekile kodwa futhi kubalekile ukuthi izwe
lipreserve noma ligcine umlando walo. Now uOliver Tambo 1993 ephume exile mefika nje. Kwaba nesehlakalo la eMgababa. Kwabulawa amalunga kaKhongolose amaningi. Uyena umafika nje ebuye exile. Iprogram yokuqala ayenza emphakathini yabaseThekwini. Endaweni yaseMgababa la aye-attende khona lowo mngcwabo. Naye uma efika lapha ezoduduza umndeni wakhuluma eThekwini ekhuluma ngomyalezo wokuthula nokubuyisana nobunye. Kodwa futhi ke sisibeka lapha lesi stage ngasolwandle ngoba lo mholi ubaba uOliver Tambo uhambe izwe lonke edabula ulwandle eyokhuluma ngobubi bobandlululo lokucindezelwa kwabantu eSouth Africa. Wahambela inhlangano zo-United Nations, wahambela Allied Movement, wahambela amazwe. Eyokhuluma ukuthi iSouth Africa kumele inswinywe, i-isolate by the world. Ngobubi eyayibenza kubantu abamnyama ngalosikhathi. Lo myalezo kaOliver Tambo wazwakala izwe lonke. South Africa indeed was isolated. Ngamanye amazwi sikhuluma ngomholi la simbeke ngasolwandle lapha. Ngoba ubedabula ulwandle ehamba hayi ngezinyawo ke phela ngamabhanoyi. Ehamba umhlaba eyokhuluma ngesihluku amabhunu nabelungu babesenza kuleli lizwe. Asikwazi ke lokho Plose ukukhetha kancane. Ingakho ke lama stage siwabekela noma indikhona indaba yemali but the rational behind ileyo. Yabona. No, kuyazwakala speaker ngendlela eyibeka ngayo, but omunye uzobuza speaker ukuthi sinabaholi abaningi futhi ababamba iqhaza emsabalazweni. Laba osababala ba-aligned to a certain political formation, of which is in this case i-ANC. Omunye uzothi no-Zef Motopeng, kube khona Steve Biko, kube khona, the list is endless. Even umntwana kaPhindangeni Mangosuthu Buthelezi naye bamthatha njengomunye wabamba elikhulu iqhaza. Mhlawumbe iquestion izothi engabe zikhona yini inhlelo zokuba recognize ama leaders of that stage, or mhlawumbe sibheke kakhulu laba ba aligned to ANC. Mhlawumbe ngicela ukusale sengiyamanisa nolandelayo speaker lo ukuthi kunento yokuthi futhi njengabe sikhuluma ngalama stage lawo into futhi engicabanga ukuthi iyabathinta abantu iyona le expenditure. Understand nama priorities because abanye abantu bazothi ama stage lapha eMlazi asinawo ugesi, lapha eMlazi asinazi insiza. Understand, but manje sikhuluma ngama stage. Understand, letha lonke indaba ye lokhuzana njengabe kade usuyishilo. Ngoba ngifuna ukukunika isikhathi kuzoba khona le question futhi ethi lapha Moses Mabhida, siyambiza uMoses Mabhida, amanye futhi ama freedom fighters of note uMoses Mabhida, but bese yakhona sithola istatue sakhe bengaphosisi speaker singaka. Understand, and the stadium usiqanjwe ngayo Moses Mabhida. Understand, sekufika esika Dr. Nelson Mandela, because umzabalazo the contribution more or less the same uMoses Mabhida kanye no baba uDr. Nelson Mandela. Bawungangiphendula kule 3 Yemthathu ya. Wabona baba Plose nababukeli bakho. Udaba lokuhlonishwa kwabaholi ngama statues lubiza ukuthi kube umuntu obamba iqhaza wenza a major sacrifice, contribution ngempilo yakhe enikela esizweni. Okusho ukuthi baningi abaholi ababamba iqhaza emzabalazweni nenkuleko yomuntu omnyama, kodwa igalelo labo alilingani futhi alifani. Na uma ke senza lelo cwaningo soke singasho ukuthi abanye abaholi ababalekile noma balibambele iqhaza.
kodwa ubheka abaholi abavelele nabaqhamile ngaleso sikhathi. Yeah. Yingakho ke sikhethe labaholi ababili ngoba in our own assessment their sacrifice, their commitment, you can't measure, you can't compare with any leader in South Africa. So is it by default ukuthi kusuke kwaqhamuka laba abadlilana ne-ANC okwamanje? Is it by default? Angiqhubeke. It is a historical fact ukuthi i-ANC has been a representative or a voice of the oppressed black people in South Africa. Now, amukho umuntu can dispute that. With the ANC has been a representative phambilini. Now, uma sikuvuma lokho nje ngithi is a historical fact. Ngizokunika nje isibonelo sokuthi i-ANC eyadrafta i-document eyayibizwa nge-Harare Declaration. Leyo document yayikhuluma ngezinto ekumele iSouth Africa ibe yizo emveni kwenkululeko. Lo document yona futhi eyavunywa i-United National Assembly. Yavunywa i-Organization of National Unity, OAU. Yavunywa ama-9 Aligned Movement emhlabeni. Now, i-ANC ke u-Oliver Tambo, umuntu who drafted that document. Okusho ukuthi uma selikhululekile izwe, abaholi be-ANC bazoloku behlonishwa kuze kufike isikhathi mhlawumbe la kubonakala ukuthi umlando mhlambe ke uyashintsha. Njengamanje ngisakhuluma nge-historical facts, but abaholi babalile bahlonishiwe ngendlela ehlukahlukene kodwa hayi ngama-statues okwamanje. Yabo nje mokhuluma ngoSteve Biko, la duty is a government institution, university. I-campus leya la eThekwini ibizwa ngayo. But the very same government that named i-DUT i-Durban campus nge-Steve Biko campus. Yabo? Mhlambe namangosuthu. Ngikubala kube kuningi ukuthi ke kuhluka ukuthi uhlonishwe kwesiphi isigaba. Kodwa abaholi abaningi bahlonishiwe. Asize ke odabeni le-statue sika uBaba Mabhida nesikababa Mandela. Uyabona abantu ababeqamba i-stadium saseThekwini ngoMoses Mabhida. Babehlonipha amagalelo nomlando wakha wenze emzabalazweni. But lapha eMabhida into esignificance nebalekile i-stadium itself. Now, abantu kuba sengathi lapha beqanjwa i-stadium kwakumele i-statue sikaMabhida silingane ne-stadium. Mawufika lapha kuthiwa this is Moses Mabhida Stadium. I-significance ikwi-stadium itself sinjani, singakanani. Now, the name is attached to the facility. Now, ngokwethu abaholi abenza lokho bamhlonipha kakhulu uMabhida. Baqamba one of the a beautiful facility or stadium in the country. Now, asiboni inkinga yokuthi sifushane kunesikane Nelson Mandela, but the significance ikwi facility itself, the stadium. We feel ukuthi he was honored indeed. Kodwa beside that, ayikho ipolicy noma umgomo ovimbayo ukuthi ama-statues abaholi angaba sendaweni eyodwa. You can travel the world, uyakuthola kwenzeka lokho. I-statue ke sika Nelson Mandela sifakwe i-leadership ekade khona emkhandlweni between 2016 to 2021. I-statue sika Mabhida safakwa i-leadership eyakade khona kwi-era, I think it was 2005 to 2011 angisakhumbuli kahle. Now, uyabona la ukuthi kuhlukana ama-administration
and abaholi abahlukahlukene laba mebecabanga bacabanga ngokuthi ngalosikhathi kuma priorities abo eziphi izinto abafisa ukuzenza. Na uma sifika kina ngo2021 ngoNovember sikhethwa kule council enguspeaker wayo, asikwazi ukufika si-reverse inqumo ezenziwe hoza kwethu abahambe ngaphambi kwethu siyothina hayi esikamabhida sifushane siyasikhipha so senza sibe sikhulu. We can't. Okwethu ukuqhubezela umsebenzi omuhle abawenzile because they have laid foundation. Indaba yamakhosti lo mbuzo ubalekile kodwa ngoba sekade ubuza sochaza ukuthi manje u2026 Yeah. ama statues afaka ngo2026 kodwa akhokhelwa ngo2018. Now akwazi ukuthi ngo2026 ube sothi ake nginike isibonelo yabona uma wakhe indlu kuyenzeka uhlanganise uthenga ama blocks uwabeke for 5 years kodwa eminyakeni ka8 years ube namandla ukuthi uyisuse indlu. Akusho ukuthi ama blocks wathenge ngalowo nyaka ubukade uqokolela ubeka. Lama statues akhokhelwa ngo2018 ngebudget umasipala ngalosikhathi wawihlukanisele umnyango kaPRC. uPRC uvele kumsebenzi wabo ukugcina umlando wesizwe. Akhona ama department are responsible to provide water, housing and roads. Yeah. Asuke nemali yawo yokwenza lo msebenzi. Therefore to compare ama statues ndongabikho kwamanzi kungenziwa kona manje ngoba singenawo amanzi. Kodwa le mali esikhuluma ngayo yaspenda ngo2018 kwibudget ngalonyaka. Ngesikhathi esincane sinazo esithole no speaker, I think isimisela ukuthi sithinta ama issues amaningi njengabe simtholile. Njengabe ngisho ukuthi uhlele emaxhapheshi bahlale besemgwaqweni bahlale bebona abantu angimkhulumeli kodwa ula. Ake sihambe siye speaker kule ndaba yabafowethu laba namhlanje ababizwa ngamaphara. Sibona into eyisimanga lapha eMo Road sekwakhiwa amatende abanye bebasa khona emgwaqweni CBD kodwa sekwenzeka into enjalo. As umasipala nina iplan for abantu abakanjalo. Abublose nababukeli udaba olusindayo lolu. Udaba olungelula. Futhi nomphakathi siyafuna ukuthi noma ngabe uhlukumezeka but uliphathe ngobuchule nje wasiliphathe ngobuchule. Asiqale ngokuthi labantu abahlezi lapha kuMo Road bazalwe obani, baphoyise, bapho nina, iphi imindeni yabo, iphi imphakathi yabo, yenzeni ngabo. Izinkinga zabantu abathatha ama decisions babe irresponsible ukuthi bakhulelwe o bakhulelise kodwa bengenalo uhlelo elicacile ukuthi lawo bantwana bazobanakekela kanjani. Nokuthi emakhaya uma kuneyinkinga zokungezwani nokungahlalisani abantu bangachithi isikhathi ukuthi kuhlale phansi kuxoxwe imindeni kubuyiswane umuntu adube. Kunomoya omubi ezweni lakithi. Kunomoya omubi odemonic. Yeah. Ukuthi abantu abafuna ukusolwa, abantu abafuna ukukhuzwa, abantu abafuna ukuxoxwe, abantu abafuna ukubuyiswana. Umuntu umeke nje ekhaya wakhuzwa uyathutha imithwalo uyahamba emgaqweni. Yeah. Lenkinga ke yabantu abahlala emgaqweni mase ixoxa babuvloss ngifika siqale kanjalo. Mhlawumbe lo mbuzo ubuza mina uphendulwe ababukeli emakhaya. Abazali imindeni umphakathi yenzeni ngalabantwana before bafike eThekwini babe umsebenzi wethu. Number 2, njengomasipala si governishwa noma sibuswa imithetho yezwe ukuthi bonke abantu base South Africa banelungelo ukuthi kuhlonishwe isithunzi sabo regardless of their status. They must be respected. Thina we government
asikwazi ukubatreata abantu abahlala emgaqweni as if sabantu nje. Ngisho ukuthini? Abantu mase behleze emgaqweni kumsebenzi kahulumeni ukuqonda ukuthi kungani behleze emgaqweni. Ingakho thina ke namathimba ethu siyakubona. Sikhulume nabo nobani sibabuze through i-department yaka-Safer Cities. Nobani nihlaliswe yini la? Sithole izathu ezihlukahlukene ezenza abantu babe semgaqweni. Ngenxa ke ukuthi kulesikhathi samanje bandile baba baningi kakhulu batholakala ku-Moore Road lapha. Kodwa njengomasipala sibeka imali yokuthi si-identify parcels of land within the municipality la sokwakha ama-facilities. Sisebenzisana ke nezinhlangano ezimele ama-NGOs, amasonto nabantu abaningi abakwi-space sokusiza abantu abaswele. Khona indawo ke lapha eLovu ekuthiwa iSakithemba. Sesiyakhile i-facility ezoba nembhede 1200. Yeah. Sihlele ukuthi ke bonke abantu abahlala emgaqweni lapha ku-Moore Road sibathathe sibayise kuyila iyaphela njengamanje. Ngiyafisa ukuthi sibe abathanda ukuyibona bayibona. Sifuna ukubasusa bonke sibahlalise lapha. Kodwa futhi mase befike lapha sifuna balekelelwe ngama-skills, balekelelwe ngeinto eziningi ezihlukahlukene. Ngoba abanye bayafisa ukubuyela emakhaya kodwa badinga umuntu uzofacilitate nje. Ukuthi nihambeni niyongixolisela kumama. Hambe Ngoba kahle Somlomo ngibuzela kakhulu abantu abasebenzisa idolobha abasuke bemsulwa abagcina sebeyisulu zalabantu abantu abasakwazi ukuhamba ku-West Street ngiyaxolisa ngokusebenzisa igama lakudala kodwa manje lapha ku-Pixley Kaseni lapha ku-Anthony Lembede sebebanjwe inkunzi sekuyikankunzi edlebini i-behavior yakhona manje ngibuzele labo bantu because abasa-feel safe edolobheni labo. Ingakho ke singafuni ukuba defensive. We are taking responsibility as government. We are taking responsibility as a city ngokuhluleka ukumanager into ye-homelessness. Why sehluleka ukuyimanager? Ukuthi akuyona into esiyiplanayo yazenzekela vele ubona abantu sebegcwele bebaningi edolobheni. Bebaningi ngoba kuyona into oyiplana ukuthi no bangaka abazofika kulonyaka. Ngonyaka ozayo kuza bangaka siyiplan siyibona nje siyenzeka edolobheni. Ingakho ke uma sesiyibonile kule term enguspeaker kuyo siyaqala ukuthi sibe ne-budget allocated to address the problem of homelessness akaze kwenzeka. But Speaker, I'm sorry to interject. Ngenxa yesikhathi kunesimo la enithi bekunama-conferences or nemicimbi emikhulu livele nisuse bonke labantu singabazi nokuthi bayephi. You understand? Right. And enye into ekubuye ekhale ngayo i-visibility yawo amaphoyisa they are good ekudileni ney'moto for whatever reason but awabonakali kokuthi kodwa ayakwazi ukubonakala if kuba nemicimbi emikhulu uthola ukuthi kulela point kunamaphoyisa kulela point even komasabalala yengwa uthola ukuthi kunamaphoyisa lapho abekiwe kodwa ey'mweni abahlali bayakhala ngobugebengu obukhona eThekwini Speaker and kugcina kube sengathi umasipala kunezinto ayikhethayo ukuthi laphana they will attend to that one aggressively but laphana bazoba light the time beba light abantu ba-affecteka. Kodwa into emnandi ukuthi umphakathi siyawutshela ukuthi sinohlelo manje lokubasusa abantu abahlala emgaqweni lokho kuzosiza ukuthi idolobha lihlanzeke kuzosiza ukuthi kuphele ubugebengu. Ingakho sandisa isibalo samaphoyisa akametro uma siwaqasha senzela ukuthi la ngaphakathi abonakale einhlakeni zonke zedolobha nasemalokishini kwaphela umkhandlu akulona itheku kuphela. Yes, uma kunemicimbi emikhulu siyaqikelela ukuthi amaphoyisa naseyindaweni ezihlukahlukene siwalethe la abendawonye. Lonto ivumelekile ngokomthetho ngoba usuke une-event you bring all your resources la ukuze umcimbi uhambe kahle ungaphazamiseki. Lokho akusho ukuthi usuku undermine abahlali but uhlobo lomsebenzi. Amukho umuntu ongathanda ukuthi uma enezivakashi zize kwakhe
zifike la zingaphatheki kahle zibe nokuhlukumezeka wenza yonke into ukuvikela abantu abafike emzini wakhe nathi sisuke senza lokho but kusemthethweni kuvumelekile akusho ukuthi abantu sebandamana kodwa njengamanje la eThekwini ukhona umehluko ngoba ikhonto esiyenza ukumanager into obugebengu ngaphakathi ikhonto esiyenzayo ukumanager into yabafowethu nodadewethu laba okhuluma ngabo esengiyichazile angiqedanga ngoba ngisachaza ukuthi siyafisa futhi ukuthola benye imhlaba ngapha eNorth naseweza kubona kuphela eLovu sihlele ukuthi unyaka nonyaka sifaka imali zibe ningi lezi ndawo la begcinwe khona not ukuthi mesibakhipha la suke sithi abayokwenza ubugebengu eLovu siyobagcina ukuze sibalekelele siba integrate nemphakathi yabo nokuyazwakala speaker sisahleli nayo Thabanyawose speaker weTheku. This is eNews Avenue igama lami ngusizwe wakaBlose representing eNews Avenue. Asiqhubeke speaker because kuningi kufanele sikuthinta ake sithinta issue yamanzi khona manje kune problem enkulu eThekwini mhlawumbe sesiya ku what day zero bisa kanjalo ngoba each and every time kuze kube nezikhathi othola ukuthi ngama weekend kuyaziwa ukuthi amanzi nilesho ukuthi awatholakala ayotholakala the following day but communication speaker ngicabanga ukuthi abantu bayakhala futhi nangayo before or kwezinye zeindawo kwakuke kuvele kuthiwe ngoLwesihlanu amanzi azobe ngekho from 8 to 4 for instance but izinto ezikanjalo ezilekelela umphakathi ukuthi uyiprepare ukuthi okay ngeke ngibe namanzi angigcwalisa igubhu you understand that angazi noma lokho kusho ukuthi umasipala uyareact yini manje instead of ukuthi udelay ube proactive babu Blose asiqale ngokuxolisa nje kubabukeli nomphakathi wonke waseThekwini ukuthi as a municipality or as government we are failing to provide a basic need, which is life. Water is life. Yes. Into ethinta amanzi, you can't bring politics in yona. You can't be defensive. We have to be honest. Futhi we handle it with humility. Ingakho ngifuna ukuqala ngokuxolisa ukuthi we have failed and we are working very hard to address that problem. But let me qualify my statement. Yeah. With why we failed. Idamu elise likwaXimba ngokulimo lijwayelekile Cato Ridge. Kuthiwa igama lalo iNeckl Dam. Yeah. Leli damu leli lisupplya umngeni uthukela water. Banama reservoirs la begcina khona amanzi babese bewahlanza. Indawo kuthiwa kuseDurban Heights. Okusho ukuthi leli damu leli baBlose akulona kamasipala. Oh okay. Idamu li-ownwa liyifacility kamngeni uthukela water. Kodwa kulimale ivalve lapha. Khona edamini. But umilimali ivalve ngoba umasipala wetheka amanzi uwathenga kubona. Idamu labe elikhulu eDurban Heights lebiza ngo Reservoir 1 okuyilona elisupply amanzi lavele laba empty ngoba amanzi akangeni. Kodwa ke ngoba we are one government asithina eThekwini asidwele ukuthi uma kunenkinga yamanzi sihambe siyosola umngeni uthukela water. Siyahlala nabo sithi uyazi kodwa uma seniqhathanisa no rainwater eGoli. Rainwater amanzi mengekho eJohannesburg kuyinkinga zabo, they are quick to go to the media and communicate. So that abantu they don't blame the city. They don't blame councillors. Bazi ukuthi no umasipala waseThekwini amanzi yawathenga. Siyawakhokhela kwamngeni uthukela wethu. Uma kufe ivalve edamini labo, there's nothing you can do. There's nothing you can do as a city. We will wait till they fix that valve. Uma suka amanzi eNeckl Dam aya eDurban Heights. iDurban Heights is their facility owned by umngeni uthukela water, right? Afike lapha eDurban Heights ahlanzwe.
Uma sehlanziwe ke siwathenge siwakhokhela 5.3 billion rand a year lawa manzi. Mase hlanzile ireticulation yethu ahambe ke aye endaweni zaseNorth. Ingakho amanzi abengekho kakhulu endaweni zaseNorth ngoba leya valve iphazamise bona kakhulu. Kodwa ke siyabonga ukuthi umasipala nomngeni wathi abasheshile ukufix ivalve. Ireservoir iyagcwala manje amanzi azobuya in the next few days. Bonke abantu babe namanzi. But leya dam leya by the way lakhiwe ngo-1950. Should now lidala. Ingakho namavalve eselimala njalo. Inkinga ke umngeni wathi onayo nathi ke siyidolobha. Uma sesiwathengile amanzi esengena emapayipini ethu. Amapipe amaningi ethu awo asbestos madala. Mase ngena amanzi ayavuza amapipe ethu. Ayaqhuma. Mase fikile amanzi eminye imiphakathi yethu ixhumele ngongekho emthethweni wantshontsha amanzi. Kwezinye indawo amanzi avuze angabonakali. Noma ebonakala abantu bangawa report. Sometimes abantu bawa report umasipala ungafiki babe discouraged nokureport. Kube sekhona amanzi amaningi amosekayo. Oni aware ukuthi abantu bayayireporta lezi zinto but kungenzeki lokho. Yeah, because ama call centers ethu akenzi umsebenzi esiwulindele. Abantu bebebika inkinga. There's a problem with our call centers that we are fixing nabantu abafanele. Ngoba we are getting the feedback iqhamuka emphakathini. Uke wafonela laphana kuona lama call center speaker personal. I'm being personal. Before I became a councillor or a speaker, I used to use that facility. But after being a speaker, I've never used it. No, essentially ucheck nje ukuthi i-treatment enikwa abantu bebefone. Angaze mina ngiyifile ngizwa ngaba abantu. No, I suggest mhlambe speaker ukuthi ukuba ukuyithinte. Ufone. Just to check speaker ukuthi. I understand ukuthi bowufona laphana ngakuthatha 35 minutes. Yeah, usayibambela. Futhi lento benipower ayikho kahle. Mhlambe kusadingeka abanye abantu ukuthi babalekelele kubanjwe ingcingo zabantu. Nakhona futhi bese ubikile. It takes time. Yes, yonke leyo nabo ke laba abasebenza kwi call center. Bakhulumile nathi ngeinkinga abanazo ngoba mase ufonile ureport ugesi kuzomela yena enze i-call log ayireport kwagesi ukuyona ukuthi manje ke akusayena lo othatha ucingo lakho inkinga isile manje kwagesi. We allocate a job card, i-contractor noma uplumber noma electrician eksekumele manje iye lapha manje yena akasakwazi ukuphendula uma kuthi uyamquestion ngoba lento isile kwagesi. Ingakho manje ufuna ukuthi wonke lo msebenzi usuhlanganise. Uma kwenzekile wenza i-complaint bayithumela kwa-water ye-league. Uma uphinde ufona kumele bona babe ne-update or i-report abayithathe ka-water bakwazi ukuphendula. Ungathi wena hayi mina ngazi lo complaint sengiyisile ka-water. Sifuna uku-improve kulokho. Ngisho yini speak ukuthi abantu yabona ngizwile uchaza ngeyamanzi ukuthi indaba yamanzi ihamba kanjani. Ngiya understand. But abantu abazazi zonke lezi zinto. Let me tell you the truth because I'm still with the masses. Batshela abantu ukuthi uyalibona lenhlangano wathi uyasibhedela. You understand leyo nto? And it's even worse. You feel sorry for that particular organization abasuke bathi beyisola ngalezo zinto. Kanti information you speaker unayo yonke le information but ayifinyeleli mhlawumbe ayikho kubani. Konto ishile balekile. La eThekwini ngaphambili. Uma uzohamba amanzi. Bekubekwa amabhodi eziqotheni zomgaqo. Kubhalwe insuku ukuthi amazohamba lamabhodi emhlophe enelogo kamasipala. Kodwa manje akasabekwa. Exactly. Lawo mabhodi ayilekelele ukuthi abantu bazizwe. La kamasipala kune department ebizwa ngo-community participation. Kunama mobilizers. Umsebenzi wawo ukuthi uma kuzohamba ugesi, kuzohamba amanzi, besebenzisana namakhansela, kumele kubikelwe ama-ward committees. Endaweni zamakhosi kuyobekile inkosi, kubekele induna. Imoto ihambe memezelo ngombhobho. Isho ukuthi amanzi azohamba kungani azobuya nini. But njengamanje we are very weak in communicating with our residents. Leyo nje ngiyafuna ukuyivuma ukuthi internally there's a weakness.
that we are trying to address. We are not communicating effectively with our residents. For quite some time, the department of communication yangaba stable. Njengamanje lapha we have a new director, Ubaba Umandla Nsele. We feel good is doing a good job in terms of communicating. Ama decisions the council, ama decisions the ESCO, noku-update umphakathi. Yabo nje amazibengekho nje ubebhala update iyakhulukazi kuma social media nomeya wakhuluma. Kodwa asikafiki esigabeni la sithi amanzi mezohamba abantu basemlazi bangarelayi kwi-social media nakwi-TV nakuma-radio. Amakhansela nama-ward committees no-committee participation bagijime wonke umlazi baziswa abantu ukuthi kubhalwa kuma-TV already abantu bayawa. That's how you run government effectively. But we are improving in that area ngoba kumele sibe sebantwini ngaso sonke isikhathi. Njengamanje there is a little bit gap between us and our people in terms of communication. Yiko ngithi ekugcineni lento izobe isipanisha leyo nhlangano esuke ikwi-power ngaleso sikhathi. Understand? Bengibona imeya ngizobusisa ngazo ngithi imeya konje isuka kweliphi iqembu. Ngithola i-art. Ngithi speaker abantu usuka kweliphi iqembu. Ngithola i-art. And into ekanjalo I think iyawalimaza kakhulu ama-politicians. Yikho ngithi mhlampe from time to time uwalke nje wehle go street uyobuya kalika khona lapha kobo road speaker. Understand? Uyibeke imoto. Kodwa ke ngiyafisa ukuqedela into yamanzi. Into yamanzi siyayilungisa njengamanje njengwethu. Bayi-prioritize abayilungisa. Kodwa sifuna ukubasola. Ngoba ngalo sikhathi there were urgent priorities or needs okumele bawa-address, ikakhulukazi udaba lokufaka ingqalasizinda ezindaweni ebekade zingaseviswa ngesikhathi sobandlululo ezasemakhaya. Namhlanje njengoba sisolwa ukuthi amapayipi amanzi ayaqhuma madala kungani singawalungisanga. Akekho okhumbulayo akuncoma ukuthi hayibo lapha enkosini yasemaqadini kwakungekho ngisho ipayipi elihambisa amanzi, kwakungekho nogesi, kwakungekho nemigaqo kwaXimba, eMbumbulu, komGababa, komnini. But laba bangene ngaphambi kwethu ba-prioritize lezo zinto isikhathi sethu ukuthi ke sifixe lokho abangakwenzanga bona. Ngoba the reason why la mapayipi eqhuma semadala ngoba manje aqhuma ngesikhathi sethu kumele kube yithi salungisa singasoli. Kodwa speaker khona isimo la kwakuphela khona amanzi kakhulu. Mhlawumbe uzongilungisa lapho kwakusaphethe i-human settlement. I think ne-infrastructure sengaphansi kwa Thando Xolo. Kwaba nepipe ekuthiwa futhi liyenziwa ngalezo yikhathi ngingalazi-ke lona ukuthi kwakulihluke ngani kunalesimo samanje. But still safisa i-crisis eyodwa kwathiwa lelo pipe beke la sotheka out nje izolunga indaba yamanzi. But-ke ngizobuza lo mbuzo ngibe sengijampela speaker bengifuna ukuthi sithinte neyamakhansela. Understand lona mhlambe ngenxa yesikhathi uproducer la obili usekubuka ngamanye amehlo kodwa manje nemibuzo ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu ngoba ithinta abantu. Yabona nje manje bobheka amanzi komzinyathi bakhala abantu bathi amanzi abawatholi-ke bona isimo samanzi nje si-critical abawatholi. But-ke ake sibuyele kule nto yamapayipi speaker. Iy'nkinga lento ngoba manje boya ey'ndaweni enjengawo-Newlands ufika abanjalo aqhaqhaza phansi. Yabona njengamanje engase siyothatha i-round nje speaker ngifaka upetrol sihambe siyozungeza laphana eNewlands. Amapayipi amanzi aqhiqha emgwaqweni qhuma lapha qhube lapha qhube lapha qhube. I don't know ukuthi yini mhlambe i-reason and maningi amanzi amoshekayo futhi bayisho. Isizathu esenza ukuqhuma amapayipi ukuthi madala futhi lawa awu-asbestos akona lawa strong ayi-plastic madala asena more than 60 years engaphansi kwenhlabathi. Inkinga yokuqala leyo. Okwesibili ukuthi uma iqhumile singasheshi somasipala uyolungisa.
njengamanje si appointe oplumber ukuthi babe standby ba respond ngokusheshsha uma kuqhumile amapipe. Sisebenzisana futhi nama contractors asilekelela kulesikwenze lokho. Kodwa improvement nomehluko awukabonakali kahle ukuthi lezo inkinga ziyifixa. ENewlands ne Ward 37 ukhansela khona bangitshela wathi unenkinga yokuqhwa amapipe. ENewlands Ward 37 under ukhansela Maphumulo. Lo problem say attend. Kodwa kuyona futhi kuphela ke eNewlands. Amapipe ayaqhuma ngoba amadala. Into ebalekile ukuthi sisheshe ukurespond siyolifix. But noma ungalifix, ulifixa la uqhume la kusasa ngoba amadala ay asbestos. So semncane lo 31 days imphethe ukuthi afuna ukushintshwa wonke kufakela eplastic. Njengoba kuphela i-term of office mekuqala i-term ngoNovember or after my election kuyomela ukuthi abazongena baqedele umsebenzi wokushintshwa kwamapipe kufaka amasha. No, ngiyakuzwa speaker. Bengisacela speaker sithinte le amakhansela. Yeah. Ngeke kune situation angikwazi ucooperate kwabakhansela. Is it true ukuthi abakhansela ngaphansi kwakho? Yes. Yabo nje ngokolimi mhlambe lase le private sector. Ungathi I'm their manager or I'm their supervisor. Ngokolimi le private sector. Uhappy ngeperformance yawo? I've got 222 councillors in my council. There are many, 222. I'm not happy with some councillors. I'm happy with some. There are councillors who are doing very well. Yeah. With Mengila, I can't mention their names. Yeah. Kubese ngathi ngiyaba profiler over ama-councillor ongasebenza kumina. Let me tell you. Ama-councillor engihappy ngawo nengijabule ngawe lawa avula ama-office awo atholakale ngaso sonke isikhathi. Uma lingekho ikhansela kude kube khona u-administrator ozomukela abantu athathe inkinga zabo ayiqophe phansi, ezinye u-administrator abe necapacity yokuzidlulisela eminyangweni ehlukahlukene kamasipala. Now umuntu onjalo ke sebenza ukhansela ozothi enyangeni ezintathu at least abezomhlangano odwa enyangeni ezintathu lapho yo reporter back ngezinqumo zomkhandlu nama programs zomkhandlu nama projects endaweni yakhe. Now osebenzayo ke lo ongasebenzi ongaze zonke lezi zinto futhi osebenza kakhulu obambisene ne-ward committee yakhe asebenze nayo akwazi ukuthi inyanga zonke athumele ama-report ngezinto ezenziwa ngama-ward committees. Ikhansela elendawo zasemakhaya elisebenzayo elihlonipha ubukhosi lihlonipha induna lisebenzisane nenhlaka zomama abahlola intombi lisebenzisane nama NGOs endaweni nazo zonke inhlangano liyasebenza ke lelo but akhona la ngakwenzi lokho lawa ke ngithi akasebenzi. Ithini punishment? Ikhansela ke elingawenza umsebenzi liya report umphakathi officeini lami o ngilibone mina ukuthi alenzi kahle ngokuthi alwaletha ama reporter libiza imhlangano sili refer ekomidini ekuthiwa i-ethics committee la kubhekwa khona ukuziphatha kwalo nokuthi alisebenzi kahle libe seliya reporter kwi council. I-council ke umzimba wamakhansela lawa ngithi awu 222 abese ethatha isinqumo ukuthi lelo khansela lipanishwa kanjani. Ngeke nje sibongela ukuthi kule thebeti ngo2023 khona amakhansela enqaba ukubiza imhlangano wonke nje from one political party athi asiyenzi lento then yayiswa ku-ethics wonke atholakala guilty ayakhansela ashushiswa emholeni nawo kwakuthiwa kubanjwe imali yo-4,000 kodwa i-council yabazwela kodwa kubanjwe u-2,000 lo mali yabanjwa nokhokhtha kwi-province isinqumo secouncil waseseka i-punishment leyo eyenzakalayo ikhansela belingenzi kahle. Nanamhlanje nje uma ngase uye ku-council ukuthi phela ama-report e-ethics uma ezopresenta kwi-council kuba i-closed session umphakathi awukwazi ukubona mhlawumbe kuyafuneka ukuthi lonto ke ngiyilungise ngoba manje kuba sengathi asenzi lutho ngoba uma sibaqondisa igwegwe sibaqondisa ngasese kodwa nyanga zonke lapha kwi-council amakhansela ahleli kunama-report afika ne-ethics committee every month or mekudlulile mhlawumbe kuba after 3 months but i-problem ukuthi
uma sesidiya namakhansela siyavala eminyango phume wonke umuntu manje abantu bangazi ukuthi khona esikwenzayo. Kube sekuthiwa uNyawose umphathi wamakhansela. Yeah. uNyawose usuka kweliphi iqembu? Yeah. Hayi babheda la. Ya no ngiyivuma into amakhansela kodwa ke nayo siyayilungisa Yeah. ngeindlela ehlukahlukene ngoba njengamanje ngiyayibona nami ukuthi eThekwini yasilimaza amakhansela akakukhuthalele ukubiza imihlangano nemiphakathi yawo nami ngiyakuvuma in my own assessment. In my own assessment last month nje ngareporta council ukuthi out of 111 65 wards are deemed dysfunctional because of failure to convene meetings, submit report, convene what committee meetings, submit report because we assess iward esebenzayo ngalezo zenzo 65. I'm concerned with that and I take responsibility because I'm like their boss. I'm their manager. I have to do something and I'm doing something. And elinye ikhansela, I'm sorry ngoba ngizolreporta kodwa ngeke ngilidalule igama lalo. Sadly kune project ebekubeliye khona abanye babahlobo bami. Babe sebetargeta indawo enekhansela. Lami ba welcome kahle bebechaza ukuthi hayi lo lathi ikhansela liyayifila kumele lento yenzeke. Labe selrefer kwesinye seyikole ukuthi akuyokhululwa noprincipal nalo lizobe likhona ayikwacaca ukuthi ayike sethe bese kufika ku-principal wesikole esithize lento ayisenze i-principal ifike yayidismissa lento izosiza umphakathi ayithinta osowingi ithinta ophotographer ophotary ubuhlalu kuzothungwa yabo bezoprovide yonke into even ama-refreshment but ikhansela lavela ayishayile A1 kodwa shame lalivezile ukuthi libuye lingaphatheki. Akhona amakhansela angenzi kahle plus kodwa although I take responsibility as a speaker umbuzo uzofuna ukufana nalo homelessness. Amakhansela ayi-product ye-process yemphakathi nama-political parties. Ngiyawanikwa mina. Uma mina unginika umuntu ongahlelekile ohlule wena umlethe kumina ufuna ngimhlele usho ukuthini? Political parties must take responsibilities. Communities must also take responsibility. Ngohlobo labantu ababakhethayo akwazi ukukhetha umuntu vele oyisehluleki ewodini yakho uma esefika esithi hall usufuna uspeaker amshintshe yena amenze abe into ehlule wena in your political party nangakini namkhethe elihlaze njalo nami lethe sithi hall senifuna ukuthi hayi speaker umphathi wabo what are you doing? Is unfair. Yeah. Yazi speaker kodwa awukho obliged ukuthi uphendule lo mbuzo. Ngizwile ukuthi ngathi umasipala uzoshintsha indlela out of lawa ama sessions ke nginokwa attend lo wawukhona because ngiwahambela njalo bathi bazoshintsha indlela abaqasha ngayo. Okay. Manje isizoba digital. Bebe kumkhandlu usuzoyenza lento yokuqasha ibe digital because mhlambe kwabana I believe ukuthi ne-outcry nje uyakhumbula isimo samaphoyisa ukuqasha kwamaphoyisa police esingazi ukuthi yagcina iphile liphi nayo ngoba mhlambe zaqhubeka ngani kodwa ngiyayizwa lento ukuthi bonalo ulwazi but ungayicommit ukuthi ihamba kanjani leyo process because abanye abantu baboye bablame osopolitiki. Also politics baqhamuka sebekhomba kuthiwe uzothatha ingane ezu15 ziyongena lapha I understand leyo nto angisho ukuthi ku wrong kodwa ku wrong yabona plus umasipala waseThekwini is a very big institution respected highly not only in the country and internationally. Now if there's anything being said about the city that tarnish our image, they tarnish the brand eThekwini. As the leadership, we have to do something. Izikhalazo zabantu ngokuqashwa kaMetropolis nangokuthi kunokugwaza ukuze abantu bathole imisebenzi kamasipala is concerning. Njengamanje ke lesithimo okhuluma ngayo we are trying to intervene to manage that risk so that we protect the image of the city. Yes, especially my politicians.
not only kuma-politician. nokuthi wona nalomkhuba kakhulu No. esemshalo ukuthi speaker kuthiwa iposition isikhona Kahle, let me finish. sekuyaziwa ukuthi i-commercial Yeah, you isidecide ngenze see, example you see, Bloss. A fraudster, a criminal, a crook is a crook. Whether you're a pastor, whether you're a politician, whether you're a husband or a wife. Now, angifuni mina ukuthi ngithi ama-politician, ngifuna ukuthi criminals, regardless of your position, of your status. If there's something that you know ukuthi yenziwa lapha, those are criminals. But low criminal ngenzeka ukuthi be politician. yeah Therefore, uma simdescribe, asiqale simbize ngento ayiyona. Ukuthi isigebengu wena. Kodwa masquerading as yeah, kodwa isigebengu kodwa uzenza usopolitiki. Wena uyisigebengu kodwa uzenza umfundisi. Wena uyisigebengu kodwa uzenza isisebenzi somphakathi. Ngoba nangaphakathi kamasipala sithola ukuthi kunabasebenzi abahlangene lezi gebengu. Uma kumekela ama-CV bathatha imali umuntu bam-assurisha iposition engaka-shortlist asebamkhokhela. Akuyona i-politician leyo, isigebengu esiqashwe umasipala. Now si-aware-ke ukuthi kunalo bugebengu obuqhubekayo okwenziwa abantu abasuka ey'nhlakeni ey'hlukahlukene. Le system lokhuluma ngayo sizama ukuminimize nokumanage noma to eliminate that risk. no kuyazwakala speaker ngicela ukuthi sele sesiya ngasemaphethweni nje sike siyithinte nale ngiyabona lo Beck ushaya abahlali Funa sizame. nale speaker but ukuchazayo ukuthi uspeaker ufike early kakhulu. I think we still within Beck nale abantu bokufika speaker because it affects kakhulu idolobha lakho because bowubheka lapha andibeka isithombe sibi la ngesithi le oyangamele as uspeaker bekukhulunywa ngo yini ndawo lesikole lesi sise South Beach Eddington primary bese ithinta kanjalo speaker kukhulunywa ngama drugs edolobheni lethu kukhulunywa ngazo zonke lezi zinto ezinegative understand leyo nto ngenxa yabo nokuqasheka ke angisho ukuthi ku wrong but bayenza nemisebenzi and all that stuff so angazi speaker bongaphawula nje kuloko even without a question but ngalento yama illegal foreigners udaba lama illegal foreigners udaba that is very concerning kuthina njengabaholi bedolobha. Kodwa kuyona inkinga yaseThekwini, inkinga yezwe la South Africa because labantu bangena ngemingcele and imingcele ayikho la eThekwini. Imingcele ekumele amasosha no Home Affairs namaphoyisa bayivikele ukuthi inkinga yiproblem yeSouth Africa. Kodwa ke noma ngabe kunjalo ngi-aware ukuthi Home Affairs kune discussion eqhubekalayo manje kuthiwa i-white paper ehlose ukulungisa imithetho enza ukuthi isandla singaqini kahle ukudila nama illegal foreigners. Kodwa ke leyo process iyenziwe ngoba sekubonakala ukuthi emthethweni yezwe kune gap la ekumele mayifix in terms of policy. Le yenza ukuthi kube lula ukungena mase bengenile nesandla singaqini kahle. Sizama ukuthi si-address the problem at a national level. Kodwa wena ubuza kwi-level kamasipala. Mase bengenile emngceleni yonke ezwe, mase befika eThekwini they become my responsibility njenge-council. Kodwa into eyinkinga kakhulu ukuthi abantu balingakandi idolobha laseThekwini. There are very few buildings that are being owned by the municipality. Most buildings here in the city are private properties, are owned by private individuals. Now, umasipala awubi ingxenye yomuntu osuke eTanzania, Zimbabwe, Botswana ela illegal uma esenza i-lease agreement or i-arrangement to occupy your space njengoplosi ezo-trader. China, we only discover ukuthi there's an illegal foreigner here mase senza ama-inspection sibheka into ze-compliance. Modayisa ukudla we-meet yonke imigomo yethu. Modayisa impahla we-meet yonke imigomo yethu. Okwesibili sibabone uma siyobheka ukuthi hawu nanga amanzi engasakhokhelwa, ugesi awukhokhelwa, ama-rate akakhokhelwa. Mothi uyafika la the building is owned by Mr. Blose, but there's Mr. Nyawase here.
Mumbuza ngebill athi no, mina I'm paying my rent monthly to Mr. Bloss. uBloss engile makhokhela amanzi no guest nama rate. Sesiyaqala sithi ubani wena? Siqale bese sicheka amaphepha awo. Umuntu lo ongaphakathi illegal. Then we act ngalosikhathi. Mhlawumbe sekade umuntu ahlala. Na okusho ukuthi iproblem nje yama illegal foreigners. Inema border ibe nabantu who own properties in the city ababavumelayo bangene endaweni bengaqualify because bebeka imali phambili. Eningi labo futhi eThekwini osomabhizinisi zicebi that own these buildings. Bawashiye bahambe bokhela ko Dubai. Kungena imali kuma account abo ngoba lama illegal foreigners anemali engazi ke ukuthi ayithathaphi. Kodwa mase bengaphakathi thina we only discover or find them after they've occupied these spaces. But once abathola stila SARS, Home Affairs, amaphoyisa sikwazi ukubaxosha. Nalapha ke ko point le ndaba yesikole noma ingasifaki kakhulu ngoba ifaka unational government amaphoyisa Home Affairs kanye no Department of Education. I'm happy ke bangenelela bakwazi ukuyilungisa. Ibincane irole ibingadlalwa idolobha kule ndaba ngoba akusona ispace sethu. Kodwa nayo siconcern ngoba beyenze ke eThekwini. Kodwa I'm happy ukuthi njengamanje ukukhalaza komphakathi siyakuzwa, siyakwazi, siyavumelana futhi nabo ukuthi abantu abase South Africa bengenawo imvume namaphepha afanele kumele bonke bathuthe babuyele emazweni abo. Mebengayibuyelele emazweni abo uhulumeni akabaqoqe bonke abaphindise emazweni abo. Simi lapho njengobuholi bedolobha. Angivuma speaker ukuthi laphana edolobheni sekuthanda ukuba kuhlanzeke. Angisho ukuthi ku100% speaker but kuyathanda ukuthi kuhlanzeke manje sekuhlanzekile. Mhlawumbe nayo lento yama toilet khona ebekwa lapha ngako Briatech othola ukuthi boqinike kakhulu. Leyindawo ivezwe speaker ukuthi nawo ama toilet moze kumpintsheke ngoba into yenza phela abanye abantu uthola usencike eceleni la indaba ukuthi ayibonakala nezindawo ukuthi banga isikhulula kuphi. Speaker sibonga kakhulu nangesikhathi ukuthi ufikile futhi siphinde sikuveze kubalalela ukuthi uspeaker ubeze njengo speaker weTheku. Ngiyazi iningi into ekumele ngabe siyambuza eyithinta ipolitiki nama on goal kwinhlangano yakhe njabe seshilo ukuthi sobuye sibuye ngoba into esifuna ukuyibuza kuthiwa one love one family izinto ezinjalo ukuthi ngizolala ehotel ifamanzi engekho zonke nje lezo zinto sifuna ukwazi ukuthi ngempela kwenzakalani kwiorganization nanokuthi mhlambe izi-ANC suffering from leadership inaptitude. I believe ukuthi bezosiphendula inini conference regional conference ye-ANC inini provincial conference engicabanga ukuthi ngathi yasuspenda futhi nayo uzoqhubeka iPTT. But zonke lezo zinto sifuna ukuzazi bathini ngayo iANC njengabantu facing ne-crisis ama-masses out there ngathani complain enkulu nge-ANC. So lezo zinto besifuna ukuthi sibheke kodwa ngenxa yokuthi kulokhu besimbizele uspeaker simbizele ukuthi azokhuluma ngezinto ezithinta umkhandlu. Ethi ngithi angishaya leyo disclaimer speaker because umuntu uBloss why ngambuza speaker ukuthi uyabuyela I can confirm if an arrangement is being made for me to come back to engage further on political matters, organization, the ANC, which I love so much. You still love it? Yeah, too much. I will come back and respond to all the questions. So, cool speaker, besikhuluma no-speaker weTheku ukuthi abanyowose usomlomo lo. Somlomo baba I think say slowly but surely I understand manje ukusebenza kwalezi zinto lezi njengezo speaker eParliament basivezela kwiTV niyasivezela na stream and bekunzima eqaleni besilida but singazi ukuthi kwenzakalani ngezikhathi zobaba umlaba but manje sesi right. Usizwe Bloss igama by virtue of the powers vested in me I declare this episode officially closed. Thank you. Thank you. Bongela mfowethu. Thanks my brother.